Ngathengisa ama-rights, abanibonise phela. So abantu abangabi izilima, batshelwa abantu ngento engekho. Angeke, bhuti Masithi, ufike lapho e-radio station uthi uthenge kwi-Lamborghini kodwa ungenamaphepha wayo, utshela abantu ngoba uyayidrayiva. Kumele bathi, "Awuyithengile mfethu, awufundise uyithengephi." Mara abantu abangakholwa izinto ezingana-proof. Yingakho abantu bedlala abantu, because abantu, they are so naive, bavele ba-believe nje noma yini ekhulunywa umuntu noma nini. Alikho iqiniso kulelo bantu baba. Angithengisanga ama-rights anything, and Ukhozi ngizobavimba ukuthi bangayi-announce ingoma yonyaka ngeyi-31. Ama-lawyers wami are busy doing that as we speak. Ngendlela abakhulume kamnandi ngakhona, bavelile kwabezindaba, sababona naku-TV beqinisekisa ukuthi nje akukho nkinga, yonke into ilungile. Manje siyamangala mase sikuthola nje egatsheni ukuthi usitshena ukuthi Ukuthi Maswidi, kukho konke lokho okubona ku-television, into ongayibonanga i-evidence yokuthi nayi iphepha impela elivumelayo ukuthi uyoyenza lento. Abanalo lelo phepha elibavumelayo. Phela udaba lwagcina lisenkantolo, kusho ukuthi inkantolo phela kumele ibanike ukuthi no, Ukhozi FM nine-right, hambani. Ayikakasho lokho inkantolo kubo, so bayithathaphi leyo nto? Number one. Number two, bathi ngithengisile, abanamaphepha. So but Maswidi, isilungu esincane nje esala e-spaza shop sithi, "Talk is cheap." So wonke umuntu angakhuluma noma yini, aze athenge nemoto, ithenge nendlu, ahlale eLas Vegas ngomlomo, mara amaphepha anganawo. So le ndaba esiyi-create i-excitement, ijele, isitokwe, nazo zonke lezi zinto, akuzoqhubeka ngale ndlela ucabangeka ngayo? But Maswidi, ngebhadi ngizokubhala konke lokho. Ngikuvaliswa into eyodwa, ukuthi ama-musician bewene-chance yokuthi beginning of the year bakhulume noKhozi FM ukuthi lenze sure ukuthi liyakhulumisana nathi, siyiqede le nto, mara bekwenzanga lokho. And manje abaningi sebeyakhala ukuthi, "Owen, sicela ungazivali." Mara why bebengayikhulumi le nto earlier? Ngoba mina Ukhozi selokhu sakhuluma nabo, bekumele bona mina ne-SABC ukuthi bathi, ngoba abanye abantu abaningi, Izwi Lomzansi, bathi mina ngi-withdrawile i-case. Ngabatshela ngathi angi-withdrawanga i-case, i-SABC yiyo ethe i-case angikhiphe outside court, sizokwazi ukukhuluma, because of ukuthi by law you can't discuss ama-matters a-sub judice. So ngalikhipha ngempela i-case e-court so that we can talk. Mara mase ngikhiphile, then the somersaulted. Now they come and say the borders without evidence. Abana right Ukhozi yoku-announce i-song of the year, because of that right they must get it only from one person, from me. Yini ezokujabulisa, Owen, ukuze yonke into ikwazi ukulunga? U-R100 million. Usubatshenile? Ama-lawyers ami a-busy, ayaba-sorta out, because of bengithi bazokwenza i-offer yona ngokwabo. Manje bese siyobatshela ukuthi-ke nayi imali esiyifunayo ukuze kwazi ukuthi siqhubeke siye phambili. Abakhipha R100 million ka-2017, bakhipha R100 million ka-2018, and then bese siyokhuluma-ke ngo-2019. So yiyo into ezenza, ngoba they've already infringed on my right, Ukhozi FM. Owen, siyabonga mfowethu, sikhulume nawe. Sikuthola kuphi njengamanje? Mntakaba, njengoba ngikhuluma nawe nje ngiseGoli. Bengi-busy the whole day ngikhuluma nama-lawyers, ngoba kusasa kumele silu-finalize udaba. Nengakutshela nje abalandeli nabalaleli beZwi Lomzansi ukuthi le legal team engibe ebengiyiphethe last year, ngishintshile, ngiza nge-legal team entsha. We are guns blazing. Siyabonga Gatsheni, siyabonga kakhulu, Owen, siyabonga mfowethu ukhuluma. Ngiyabonga kuZwi Lomzansi nabalaleli. Right, sikhuluma kanjalo-ke nensizwa Owen Madoda. Nizwele-ke balaleli udaba lengoma ezohlukanisa unyaka, kodwa ngokukhuluma kwabaphathi, ngisasho futhi baphathi boKhozi ukuthi a thina siqedile. I'm sure nani niyibonile ku-TV nabakwezindaba ukuthi iqediwe ingoma, i-top 10, ingoma yonyaka ikhona, votwe, kwenze yonke into. Asazi ukuthi iyophelelaphi, ngoba last year iyasithatha azosifaka kwi-COVID. Angazi ukuthi noma izosithatha manje bese kuphela i-COVID.